Indigenous Knowledge Systems is IKS. Did you know that our forefathers were ingenious? They understood science. Look, if you stay in a very hot area where there is an infestation of mosquitoes, our forefathers will tell you to stay away from bananas. Sanibonani balingani mabhungu namatshitshi. Igama lami nguSpooky N isiZulu. Manje sizokwenza umbhalo wobuciko ubizwa ngokuthiwa Impi Yabomdabu Isethunjini obhalwe nguJC Buthelezi. Sizokwenza inkomba umbuzo omude uphawu lokuhlaziya olubizwa ngokuthiwa ubudlelwano phakathi kwendikimba nabalingiswa. Ulwazi lwaphambilini oluthinta ingemuva likabafana olwethulwe ngumbhali ngesu lokujeqeza emuva linabo ubudlelwano phakathi kwendikimba yemfundo nemfundiso kanye naye lomlingiswa ngqangi esikhuluma ngaye okungubafana. Bafana ukhuliswe kahle, ukhule ngaphansi komndeni okokuqala odumisa izwi lenkosi. Ngani wami nawe mfundi, may I please stress the following. This is not my viewpoint. This is what the author has been stressing all along. Yakhumbula nangenkathi kufika umfana oneminyaka e10 ephethwe noma ebonakala ngathi uhlushwa yiphika ucele wathandaza esahlukweni nje sesibili. Angishiye lapho ke. Wesibili, ubafana wakhulela kwacele, wakhulela emndenini ophansi, obaziyo abantu, onobuntu. Imfundo eguqula ubafana. Uqala eManzimtoti Training College ukuzikhukhumeza. Ubiza ezinye izingane ngemisila ethanda umdaka. Uthi ibona ababalethela izimbungulu emadome. Dokotela uthi bethukwa befika. Nkathi efika enyuvesi yakwaZulu Ongoye, ubafana ubeseqeqeshwe wagogoda ekuqhenyeni. Akakhulumisi umuntu. Wala uyaphetha ukudla nokuhlanganyela nabanye. Ngosuku okwakosiwa ngalo inyama ongoye maduze nechibi lokubhukuda. Uthi yena kahlangani nje, akahlanganyeli futhi nabantu abangameji abangenawo amakhozi. Uphakeme bo umamthimkhulu uPopi, akalaleli umuntu, akafuni kuboniswa. Nangenkathi ubafana esengenelela endabeni ka-euthanasia, uPopi uthi ingane yakhe yebo ilenzile iphutha kodwa ayibulele muntu. Uthi uMiss Hawkins nguye owanikeza ingane okhiye bemoto. Ngakho-ke ubethi ingane mayenzeni, chaza ukuthi uPopi akaliboni icala lika-euthanasia. Ubona ingane yakhe yenze kahle. Uthukuthela ugana unwabu uPopi uma ezwa ukuthi uMaxakushe utshele ubafana ukuthi u-euthanasia ukhwabanisa imali yakhe. Uzibuza ukuthi kungani uMaxakushe azise umyeni wakhe angazisi yena ngoba uyazi about the division of labor. Into ephinde isanganise uPopi ukujabulisa abantu. Ubona sengathi uMaxakushe lo usezotshela wonke umzimkhulu olapha eThekwini ukuthi ingane yakhe ikhwabanise imali. uPopi isimlahlekele inhlonipho nobuntu. Useze wesabisa umuntu omdala kunaye ongaba ngunina kuye uPopi ngokuthi kosha izikhotha umanje indaba ka-euthanasia ike yazwakala eMlazi. Uyamxosha emsebenzini singekho nesizathu esiphathekayo.
akanalo icala uMaxakushe, umuntu onecala ngu-euthanasia. Wabukela phansi uPoppy abantu abangekho ezingeni lakhe ngakwezomnotho. Yingakho nje ngenkathi uHlanganisani eshaya ucingo, eshayela kwaPoppy eMlazi, ecela ukuxoxa noPoppy, wavele wathi yena ungumuntu wasemadolobheni, ungumuntu omatasatasa, ongafuni ukuzwa ukuthi u-euthanasia umphathele zindaba zini. Esingisi singathi, she only fell off from the high horse and tasted humble pie ngenkathi uHlanganisani esembonisa ukuthi ungumuntu omdala kodwa ungenalo iqiniso. Uzombiza kanjani u-euthanasia engamazi ukuthi ukuphi? Angithi phela uPoppy wayethi yena uMatasa angabiza umalume ubafana kukhulunywe naye noma kukhulunywe noMelody kumbe u-euthanasia, kanti akazi ukuthi lo euthanasia ambalayo njengabantu okungakhulunywa ngabo lapha endlini usempaphala. Yilokho uHlanganisani abekushayele ucingo ukumazisa phela ukuthi angahlupheki, angaphatheki kabi emphefumulweni, ingane yakhe iyaphila futhi isezandleni ezimhlophe. Kwenziwa yini ukuthi izingane zikaLenono zikhule zibe ndala zingakaze zambona uninalume wazo ubafana ngamehlo enyama? Zazide zimbona ezithombeni zokukhanyisa ngobhiya, yingakho zakwazi ukumbona ngelanga okwakuqhudelwana ngalo enyuvesi yaKwaZulu ongoye kwezemidlalo. Yimfundo phela eyenza ukuba obafana babe izinto abayizona manje. Bahlulwa zingane zabo zombili. U-euthanasia noMelody baqhezuka, bahamba bayofuna iy'ngane zakubo. Bazithola, bahlala ndawonye, badla. Nezingane zase-BW Vilakazi, lapho kufunda khona izingane zikaLenono, sabajabulela ukubabona o-euthanasia noMelody. Zibabiza ngoVikizitha noVukuzithathe. UMamthimkhulu yena wathi angabona izingane zikaLenono wazibingelela ngokuthi, ngiyababona abantwana basemafamu engakhulumi nabo kodwa ekhuluma ngabo. Indelelo, umona, ukungabi nabuntu. Uyazizonda uPoppy izingane zikaLenono, uyazenyanya. Simuzwa ethi uhle ngoba u-euthanasia akafuthwa yintuthu yasemafamu futhi wondlekile. Kungapheleli lapho, aphinda abuza umbuzo othi ingabe imphumela emaphashini ngenxa yentuthu injani nakwi-metabolism yabo iphelele noma yonke. Nobafana naye aphendule athi imphumela ngubhubhane Poppy. Ukususela kuphi lokhu bafana? Engani naye ukhuliswe yileyo ntuthu leyo. Bayadudana abantu abadala ababili, bafana nezingane ezincane. Ula uPoppy ukubona ukuthi uMelody noUzithelile banensosha eyodwa, banamazinyo ahlala ngaphandle, banamazinyo ezinja. Akakuthandisisi lokho umuntu omdala ongumzali onguPoppy. Inqapheli engu-euthanasia yalichiliza idemoni elinguPoppy. Idemoni lalidlala ngaye uMamthimkhulu. Wayephenduphendula imidlinzo yokugudluza izingane zikaLenono. Kwazise phela zaphuma phambili emqhudelwaneni wokugijima, kanti zona zinabaqeqeshi. Awubhekeke
ezasemakhaya zingenabo abaqeqeshi zaphuma phambili. Lichiliza kanjani idimoni izingane zikaPopi? Lichiliza ngokuthi kube yizona eziphungula lokhu okudliwayo noma okuphuzwayo ngaphambi kokuba kudliwe nguMelody kanye noHlanganisane. Ubafana nowakwakhe uPopi banobudlelwano nendikimba yemfundo nemfundiso. Manje sebeqhudelana bebodwa bebhekene ngqo emehlweni. Sekuboshelwe ihashi nembongolo. Lokhu kuqhudelana kuvezwa izinto ezintathu. Okokuqala yimfundo. uPopi ufuna baqhubeke. uPopi ufuna ukwenza iPhD. Ubafana yena yize eqhuquzelwa akafuni ukufunda. Nabangani bakhe bayisimbelambela abazibekile phansi abamnike thuba. Abafuni ukuba alalele umthetho kaPopi, abamthandi uMamthimkhulu. Bathi bahlikizela izidleke zentokomalo yobungane. Phinde bathi ubonela amakhosikazi abo ngokufaka ivangeli lokuthi makufundwe. Umbono kabafana uthi akekho umuntu wesilisa othanda ukuba aganwe isifundiswa, ngoba isifundiswa sizokwala ukuba asibonise. Uthi abesifazane abangafundile bangamakhosi bavuma yonke into abatshelwa yona ngabayeni babo. Ubekisa ngontombi isikhosana one-PhD ogcine engumgodi onganukwanja ngoba kwakungekho nsizwa eThekwini engalokotha ishade untombi ne-PhD yakhe. Ubafana ubona ngathi imfundo kaPopi imenza agcagcaze phezu kwekhanda lakhe, aphenduke umlomo ongathethimanga, agcine ezithatha njengomuntu yena ongalenzi iphutha futhi ongakwazi ukulalela abanye abantu. Okwesibili, kubangwa izingane. uPopi uthi azingathethiswa. Uthi kulula ukuba ingane ukhulume nayo kunokuba uyithethise. Ubafana ubona sengathi ukuyithethisa ingane kuyiqondisa izigwegwe. Okwesithathu, yindaba yemoto eyathengwa nguPopi eyithengela uEuthanasia kanye noMelody, kodwa yayizoshayelwa nguye uEuthanasia. Lokho kwenza ubafana ukuba athathe imithwadlana yakhe aphume aphele kwaNgubane. Sibona umbhali esebenzisa isu lokujeqeza emuva ngenkathi uNgubane esezophuma emnyango engaxoshiwe belo. Kodwa ukhumbula ngenkathi uninalume uCele ephuma emnyango kwabafana eMlazi ethintitha izintuli. Ubafana usehlala noMamthunzi eNewcastle onezingane ezimbili, uMgwazeni noPriska. Ubafana uyazikhukhumeza, uyaqhenya, unegqabho, akakhulumisi muntu. Ungumlingiswa oyisicaba. Umphakathi wawumbiza ngegama likaJoni ozishaya injingana. Yena wayethi akazishayi injingana kodwa uyinjinga. Wayevamise ukuqhosha ngokuthi nguye yedwa injinga emadadeni. Izingane zakwaNgubane ezintathu ziseMelika, uHlanganisane, uVikizitha kanye noUzithelile. Ziyafunda kodwa azikhohliwe ukuthi zibuya kuphi. Zibambene noMelody osele ngemuva, azimkhohliwe lapho enezinkinga
ziyamsiza ekuxazululeni izinkinga zakhe. Azisho ukuthi thina sesingcono kunawe, uzithelile akathi kuyena mina nginazi ingane ezimbili engizitholele ekhaya, ngingcono, ngisemelika, ngiphinde ngifundele ukushayela amabhanoyi. Cha, akambukelanga phansi, kodwa bazama ukuthi naye bamsize. Yingakho nje uhlanganisane kwagcina kunguye ofunela uMelody isikole eNew York. Umndeni wakwaCele wonkana awubambe gqubu. Imfundiso yawo isemgqeni, ithinta ubuntu. Izingane zabo zifundile. Ufundile uhlanganisane, ufundile uzithelile. Uhlanganisane usethatha izingane zikaMelody noma uvuka uzithathe, uyazikhulisa zombili. Ubafana uyatheleka empaphalo, akekho waziyo ukuthi uyeza. Kodwa wathi umalume wakhe embona wamjabulela, akashonga ukuthi awuyenzile appointment, usumane wavumbuka okwekhowe, kodwa wamtshela lodwa nje ukuthi besikulindele. Noma mthimkhulu uPopi owayebabukela phansi abantu basempaphalo, athi abantu basemafamu, la wafike wemukeleka ngoba abantu basempaphalo banobuntu. Umbhali uphumelele ukwethula ubudlelwano phakathi kwabalingiswa kanye nendikimba yemfundo nemfundiso. Umbhali usebenzise abalingiswa abalandelayo: uBafana noCele, umphakathi waseMlazi, umphakathi lapho uPopi ayengumathiloni khona, sisho phela oNes Greta Dladla, uPopi kanye nabanye.